Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi umpostoli Pawulu ayibhalela ibandla labaseKorinte, 2 Corinthians chapter 6 verse 1 to verse 10. Kepha thina esisebenza kanye naye siyanincenga ukuba ningawamukeli ize umusa kaNkulunkulu. Ngokuba uthi ngesikhathi esihle ngikuzwile nangosuku lwensindiso ngakuhlangulisa. Bheka manje kwisikhathi esihle kakhulu, bheka manje kulusuku lwensindiso. Asibekeli muntu nasinye isikhubekiso, nangokukodwa funa inkonzo yethu isolwe. Kepha kukho konke sizibonakalisa njengezikhonzi zikaNkulunkulu ekubekezeleleni okukhulu, nasosizini, nasekusweleni, nasekubandezekeni, nasekushayweni, nasekuboshweni, naseziyaluyalweni, nasekukhandlekeni, nasekuqwasheni, nasekuzileni ukudla, nangenhlanzeko, nangokwazi, nangokubekezela, nangobumnene, nangomoya ocwebileyo, nangothando olungazenzisi, nangezwi leqiniso, nangamandla kaNkulunkulu, nangezikhali zokulunga, zokusunene nekwesokhohlo, ngodumo nangehlazo, ngokuhletshwa nangokutuswa, njengabakhohlisi kanti singabeqiniso, njengabazingelwayo kanti saziwa kakhulu, njengabafayo kanti bheka siyaphila, njengababulawayo kanti asibulawa, njengabadabukileyo kepha siyathokoza njalo, njengabampofu noma sicebile kaningi, njengalabo abangenalutho noma sinakho konke. Ngiyayithanda indlela umpostoli Pawuli akhuluma ngayo. Ngithanda uma ethi sisebenza sonke kanye noKristu, working together with Christ. Ayikho into ebalekile njengokuqonda ukuthi konke engiyikho nakho konke enginakho kungumusa kaNkulunkulu. Kukhona igama lesiLatini elithi ad gloriam Deum, for the greater glory of God. Konke engikwenzayo ngikwenzela udumo lukaNkulunkulu. Ihleli kumina lenkonzo yokuthi zonke izinto esizenzayo nakho konke engibusiswe ngakho, nakho konke uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami, akhona ukwazi nokuqonda nokuhlakanipha kwami. Ngoba kwesinye isikhathi yangena inkonzo yempakamo. Ayikho into eyingozi njengokuzibona ngingcwele kunabo bonke abantu, ngihlakaniphile ngidlula bonke abantu, ngizibona ngingasadingi muntu. Ayikho into eyingozi njengomuntu othi vele angincengile. Uthi umpostoli Pawuli yonke lemsebenzi esiyenzayo siyenza noNkulunkulu. Ngibuka leli khehla elunguPawuli, uma libuka impilo yalo, libuka izithelo zomsebenzi, libuka abantu asebephendukile bazana nenkosi uJesu ngenxa yezwi uNkulunkulu alibekile olimini lwakhe.
Thandwa zami singakhohlisani. uPawuli uNkulunkulu bekile emlonyeni wakhe ukuthi lokhu nalokhu akushoyo abantu mabaphile ngakho. Bakhona abantu abanjalo othi angavula umlomo olalele ezwe into emphilisayo. Ukhona umuntu othi ungaba seduze kwakhe noma ngathiwa hlobo luni lwenkinga obhekene nayo, kodwa uyezwa ukuthi ngalapheka. Uyezwa ukuthi ngathi sengisebukhoneni bukaNkulunkulu. Ukhona umuntu othi uyazi ngifisa usibanibani angibeke isandla. Uyazi ngifisa usibanibani angikhulekele. Uyazi bengifisa ukusondelana nosibanibani ngoba uyakholelwa, uyazi ukuthi kunemfihlakalo, kunamandla abekiwe kulo muntu. uPawuli ungomunye wabantu abanjalo. Ingakho uPawuli ethi sengikwenze konke, sengikubone konke, athi bheka konke ngikushaya indiva ngenxa yokumazi yena njengenkosi nomsindisi wami. Ngithanda lenkonzo yokuthi sengikhulumile, sengenzile. Khona umuntu othi angahuba, uzwe kushintsha izinto. Khona umuntu othi angahlabelela, welapheka umoya wakho. Othi angakhuleka, uzizwele ukuthi kwaze kwamnandi ukuba senkosini. Khona umuntu othi ungathatha ucingo ukhulume naye, uzwe welaphekile. Uthi uPostoli Pawuli konke lokhu sikwenze ngomusa kaNkulunkulu. Ethanda leyo nkonzo, inkonzo yokuvuma ukuthi konke kungumusa. Okunye engikuthandayo inkonzo yokuqaphela, ukuthi uma lenkonzo engiyenzayo ngingayibuyiseli kuNkulunkulu, hleze mina ngobuthakathaka bami, ngobuntu bami, ngobuze bami ngilimaze. Athi umpostoli Pawuli meyibhala kwabaseKolose besine verse 17, athi qaphela inkonzo oyitholile enkosini uzuyifeze. Kodwa mhlambe bengifisa ukuthi qaphela inkonzo oyitholile enkosini uze ungayilimazi. Qaphela inkonzo oyitholile enkosini unganengiswa ngayo. Qaphela inkonzo oyitholile enkosini ingakwenzi uzikhukhumeze. Qaphela inkonzo oyitholile enkosini ungaphenduki isinengiso azathi uNkulunkulu kodwa ngangikunikelani lenkonzo. Ijulile lenkonzo. Ijulile lenkonzo. Iqaphele inkonzo. Uyazi ngibuka baningi abantu ababusiswe ngezinto ekugcineni ezibalimazile. Abusiswe ngokuhlakanipha, kodwa ukuhlakanipha kwakhe kumfake etilongweni. Abusiswe ngokuhlakanipha, kodwa ukuhlakanipha kwakhe kumenze iqili. Abusiswe ngemali, kodwa phenduka isigebengu. Abusiswe ngabantwana, kodwa ahluleke ukubaphatha. Abusiswe ngomuzi, kodwa uchitheke ephiwe ngakho. Kunezinto esinikwe zona njengesibusiso, kodwa ezandleni zami zaphenduka isiqalekiso.
qaphela inkonzo oyitholile enkosini. Sho njalo umpostoli Paul, uthi lokho esikwenzayo athi sisebenzisana noKristu. Ayikho inkonzo ebuhlungu njengenkonzo yokuthatha udumo likaNkulunkulu ngilenze lubo lami. Makasize uNkulunkulu, makasinike inkonzo yentobeko, makasinike inkonzo yokuqonda, makasinike inkonzo yokuthobela izwi lakhe. Mawungafi umsebenzi wakhe ufele ezandleni zethu. Ngiyayisaba inkonzo yokwazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyakuma phambi komthetho wamacala. Ngiyayisaba inkonzo yokwazi ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyakungibuza ukuthi abantu bakhe ngikwazile ukubatshela iqiniso. Ngiyayisaba inkonzo ngelinye ilanga ukuthi ngenzeka ukuthi ngokwenza kwami, ngokukhuluma kwami, noma ngongenzi kahle kwami, nokungakhulumi kahle kwami, ngenzeka ukuthi ngadidisa abaningi. uNkulunkulu somandla akasivikele. Makasinike ubuhlakani amnikeze uSolomon. Athi ngelinye ilanga umama kanye nobaba kaSamuel athi, Nkosi, uma uzosipha lo mntwana sicela usifundise ukuthi simphathe kanjani. Bese iswela leyo nkonzo ukuthi Nkosi, ngiyayibonga ipromotion onginike yona, ngiyawubonga umsebenzi onginike wona, ngiyababonga abantwana onginikeze bona, ngiyawubonga umendo onginike wona, ngiyawubonga unkosikazi, ngiyambonga umyeni onginike bona, ngiyayibonga nento ongiphe yona, kodwa ngicela ungisize, ungifundise ukuthi ngiyiphathe kanjani. Makasibusise uNkulunkulu somandla. Ndlovukazi yezulu ezivikele isikhanyisene ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo.